Iqeda Pokol, Bantama Sabasam, I'm a Sabasam, Bangama Sabasam. Iqembu lomkhonto wesizwe ngaphansi kwesifunda uthukela libungaze inyanga nosuku lwentsha ngokuqoqa intsha kulesifunda ngaphansi kukamasipala eAfreduma endaweni yase-Edgeval kuWard 35. Leli qembu lihlele ngokubambisana lemidlalo nentsha laphinde laxhasa lemidlalo ebibandakanya ibhola likanobhutshuzwayo kanye nebhola lomnqakiswano enkundleni yezemidlalo kuyo le ndawo. Okunguye ohlanganise amaqembu ebhola abezoba ingxenye yalomqhudelwane uCelanwa kaMbense ubonge intsha yasothukela ngokubamba iqhaza kule midlalo. Ube esebonga inconcoza eqenjini MK ikakhulukazi umdidiyeli waleli qembu uthukela umnumzana uNathi Mchunu ngokuxhasa le midlalo. Ngibonge nje ngendlela kwenzeke ngayo emphakathini support ibe khona nama team akwazi ukucontribute i-netball nesoccer ibe khona. Ngibe sengithatha ngabhala isinqenqo la ezibhonisene eziningi zonke waseqhama iqembu ekuthiwa iMK latha mfowethu ngoba usungibhala incwadi nayo imali ngiyakunikeza amudla singane bakhiphile ke ngendlela bakhiphe ngayo ke ngoba kunama prizes abakhiphile kusoccer u20,000 ijersey cup medal unumber 2 wesoccer uthatha u8,000 bese ku netball unembani u3,000 nekhadi zama medal unumber 2 u2,000. Ngibonga kakhulu nje ku-MK bakhomisa ukuphila emphakathini ngendlela benze ngayo. Umphakathi ubukeke uyithokozele kakhulu lemidlalo njengoba ubuphume ngobuningi bawo ukuzogubha lolu suku uphinde ube ingxenye yawo. Ngibongela umphakathi wase-Ward 35 ngokuthi bathole uxhaso belithola kumalunga omkhonto wesizwe ukuthi abantwana bezodlala bagqugquzeleke ukuthi intsha ifanele yenzeni ingayi kuma drugs kodwa ibe nama sports ewadlalayo. Lokho siyabonga ukuthi umkhonto wesizwe uzogqugquzela abantwana. Kumhla ka-16 June ngizothanda ukubonga inhlangano umkhonto wesizwe ngethuba esiphe lona siyi-youth yase-Edgeval kuWard 35 ukuthi isihlanganise ndawonye ngezemidlalo. Sibonga kakhulu nemkomelo esiphe yona. Siyabonga. Usihlalo weqembu lomkhonto wesizwe othukela uZweli Mazibuko uthe leli qembu liyohlala njalo liyeseka intsha eyenza imizamo yokuthuthukisa intsha. uMazibuko uthi uma kwenzeka benqoba okhethweni oluzayo kumasipala eAfreduma bayoqinisekisa ukuthi izinkundla zezemidlalo ezisendaweni zabantu ziba sezingeni elicokeme. Umcimbi besihlose ngawo ukuthi sigqugquzele intsha yokuthi izimbandakanye emidlalweni futhi iphume entweni zokuthi ibe yenze ama drugs noma idla ama drugs noma bagcine benza izinto ezingahambisani nomphakathi noma ehlukumeza umphakathi. Siyabona ke isimo abadlala ngaphansi kwaso njengamanje ukuthi ingqalazinda zezemidlalo azithuthukisiwe kanye nane infrastructure as well yendawo okudlalwa kuzona ayithuthukisiwe. So leli qembu liphinde lathembisa ukuthi kuzothi ngoDisemba liphinde libe nesinye futhi isteki lapho amaqembu azobe bangakhona isteki sika 100,000 wamarandi. Ebholeni labesilisa kugcine kunqobe iqembu elaziwa ngokuthi yiSea Robbers ishaya kwamanqamu izamazama.